Uma ngqoko uthola bakagengeshe untombezi yamncumela mzukulu kana nisibona imali okwazana ngifisa namhlanje sike sikhulume ngempumelelo. Yini evala impumelelo? Yini evala into zakho? Yini evala ikusasa lakho? Yini ezokuthi into zakho mangabe zingaqhubekela ukuya phambili? Namhlanje ngifisa ukuthi sesikhuluma kakhulu ngedlozi bakithi, sakhuluma kakhulu ngomsamo, sakhuluma kakhulu ngezinto abantu ekufanele bezenze. Asike sithi ke manje lo muntu umsamo wakho right, muhle umsamo wakhe. Lo muntu futhi usegezile kakhulu ehamba ogobele geza, mhlawumbe nangemini sakwafika wazogeza. Mhlawumbe lo muntu uthi waza lembethe nengobusa imbula, konke ngokomsamo kuqondile, up to date. But yini ke manje evala impumelelo? Yini evala into zomuntu? Ngifuna manje le video lena mbukeli wokusibanisa amathongo kube ivideo lezokufundisa. Phela kufuna sibe sifundisane phela. Yini evala impumelelo? Number 1. Okay. Kunomuntu uthola ukuthi akasebenzi, kunomuntu ongibukela kule video akasebenzi. Njengoba engasebenzi nje ebese umbuzo wami uthi yini into edala ukuthi angasebenzi? Ayikho into enkinga njengomqondo. Uyabona kulento eziningi ekufuza ngabe siyazenza thina njenganabantu esiphilayo zithatha impilo zethu ziphambili. Kodwa ngenxa umqondo wethu awufuna ukusabalala ngolwazi, sigcina manje impilo yethu se-rotate nje endaweni yokuthi uyavuka ekuseni emsebenzini uyabuya uyalala, uyavuka ekuseni emsebenzini uyabuya uyalala, uyavuka ekuseni uyabuya uyalala. Ake ngibuze, uma usebenza umsebenzi 9 to 5, yini evimba ukuthi uvule i-tech shop? Mina ngenza umsebenzi wabantu abadala, kodwa lo msebenzi wabantu abadala engikwenzayo angimile ngawo phela. Ngizama ukuchaza, ngifunda ukuthi indaba ibe ngami. Ngifuna ukuthi ngikhulume nawe mbukelo wokusibanisa amathongo ukuthi manje yini enongayenza ukuze impumelelo yakho ukuthi ikhanyele nento zakho ziqonde. Ungahamba entweni eyodwa. Uma uvuka uya emsebenzini le mali oholayo ayikhona enye into ongayenza eceleni engakufakela enye imali engaphezulu kwale oyenzayo. Asike sithi ke mhlawumbe uyasebenza ngeke ekhaya egcekelo uzivula i-tech shop, mhlawumbe sona tech shop usenze le mali e1000 ofuthi imali oyidlayo vele mase uhleli nabangani bakho noma ile mali le oyithathayo that you spoil yourself with. Kodwa ebese uyithatha le mali ebese ukhanda i-tech shop, uzivulela i-tech shop egcekeni, bafika abantu beze kuwena bezothenga noma bafike ekhaya abantu bezothenga. Wenze yourself an income, ungabe nesource of income eyodwa. Asike sithi ke manje mbukeli ke ukusibanisa amathongo ke manje nangu umuntu akasebenzi. But ke lo muntu ongasebenzi ikhona yini CV ayenzile? Ikhona ni CV asake ayifaka? Njengoba engasebenzi lo muntu useshiselwe yini impepho emsamo? Usewucelelele umsebenzi kubantu abadala. Kunomuntu okuthola ukuthi unamajazi, unawo wonke amajazi, kodwa inkinga eseyiphothulile imfundo yakhe akazange ayobika emsamo ayocela isimo somsebenzi namanje akasebenzi. Uma ke ukuthi ke manje isabelo somlungu awusitholi, so ifunele yini impilo yakho ayithola ukuthi mhlawumbe udala umsebenzi ufuna uyisebenza? Ukucabanga ngibona ukuyisebenza. Ngoba ukuthola ukuthi ke abantu abaningi bathi life is not fair, what na. Kodwa uthola ukuthi umuntu akana ngisho i-CV. uMandoza wakhuluma indaba ejulile wathi uzoyithola kanjalo uhlezi ekhoneni kodwa abantu badansa. Kodwa lapho uMandoza wayekhuluma ethi ayikho into ozoyithola ulele, yonke into iyasetshenzelwa, kufanele uvuke usuku umsebenze, impilo yakho ifuna ukuthi wena uyitreat as a business. Make sure you're not running your life to a loss. Uyabona, ngaso sonke isikhathi ufuna kube khona okwenzayo wena, uzama impilo yakho ukuthi uyiguqule wena, ngoba akekho omunye umuntu ozokwenzela izinto mangabe unganyakazi wena. Mina ngikhuluma manje ngomuntu othi ke sengizame konke komosi, ngiyafakela ama CV, ngawenza ama interview,
anguthola umsebenzi ngaliqala ibhizinisi lasukuma lashabalala lawa engangena ezikweletini lo muntu siyangidinga mase kufanele simbukele ngokwesimo sedlozi ngokwesimo somsamo ukuthi ke kahle kahle usazame konke ikuphi inkinga bese siyamtholela ukuthi njengoba izinto ezenza kanje kunekhehle likhalaza kunogogo khala kunokhokho khalayo wena izikhwama uyabona kwesikhathi umuntu wazalwa embethe izinto azihambe kahle aziqonde uthola omunye umuntu kufanele ageza abantu abadala abakuyele egazini uthola ukuthi omunye mhlawumbe wembethe umuntu waphuphuma uyabona yini evale impumelelo umqondo yini usuke wayezama ukuze impilo yakhe ibe ngcono singakhuluma nje sithi ke kunomuntu okathini imali akayiboni yamphunyuka kodwa manje uyabheka lo muntu imali ehola ivele incane so njengoba ehola imali encane nje isikhathi siphila kusona vele sesiyabiza lo muntu ke hayi ngoba imali imphunyo kodwa umsebenzi awusebenza kuyiwona omnikeza imali encane lo muntu sefuna manje sibheke ukuthi ke manje kule mali encane eholayo ayikho enye into angayenza engamenza aphinde athole enye imali ngoba sesikhulumile babukeli bakuSibani Samathongo ngezinto eziningi ezijulile izinto umsamo kodwa manje kufuna phela sibe sivusana ukuthi ke manje ngoba umhlaba ke manje nangokwempilo yini enye ongayenza ukuze impilo yakhe ibe ngcono ungami ngento eyodwa ngampela yini enye ongayenza uthola ukuthi omunye ke manje uyahola esifine imali uyithola kodwa uthanda izinto kakhulu imali yakhe mayifika izinto zakhe zibe over the budget yabo uba nenhliziyo ende ufisa into eziningi uthola ukuthi umuntu ushaya ukuhlela yabo kunomuntu nje manje uthola ukuthi ukweletini ukhokhela osofa bo 45,000 osofa ucwilile nchi uElerins ubhizi lo uthatha imali nezinye izitolo zibhizi thathana nemali yabo yini edala lokho into edala lokho ngoba manje kwacabanga kakhulu wayesenza into engenasidingo wathatha osofa ba 45,000 uthola ukuthi osofa bayafana osofa ngoba umsebenzi wabo ukuthi kuhlala umuntu ukuthi bayabiza manje kodwa bayafana osofa so kodwa ngizama ukuchaza hayi ngoba indaba yami yokusofa ngampela ngisekuthelini uthola ukuthi umuntu uhluleka ukuhlela ahlule ukubona into ebalekile nengabalekile kunomuntu okathele imali akayiboni kodwa ke uyaphuza nabangani bakhe meseholile mhlawumbe adla imali efele ku2000 ngeweekend e1 that's a lot of money kodwa ngenxa ukuthi usuke ethi uyajabula egcinisa uzokhala athi imali akayiboni yabo mina ngithi mbukela ukuSibani Samathongo namhlanje ngifisa ukuthi usukume ngifisa ukuthi unyakaze ngifisa ukuthi ungqongqoze iminyaka evalekile iminyaka ivulekile mina ngathi akabe ukuthi mangabe ulungisa izinto lezi zenkampani ukumnyango ovalekile ufika ungqongqoze umnyango bese bethi unakho ukuthi utanakho bese bethi hamba ukulanda endaweni ethize ayiphelanga inyanga inkampani esihlangene esisukumile kodwa kube kuthiwa mangihleli phansi lokho wangeke kuze kwenzeke wena mbukeli wakuSibani Samathongo manje yini oyenzayo to improve yourself yini oyenzayo ngoba sangikhuluma ngokuzaleka sibheke idlozi nalo phela idlozi likulekelela kokwenzayo yabona impilo ifana njenganesikhwama kunomuntu athi ngifuna umsebenzi bese thatha iCV yakho ayifake endiyeni yabo ngoba vele wena ufuna umsebenzi wathatha iCV yakho ayifake endiyeni vele abantu abadala bazokunikeza lo msebenzi ofuna ngoba wena umqondo wakho vele ukalile namandla abo wabekela kodwa ukwenza iCV nje uhambe uyifaka amasipala ukuyeka ukuthi mhlawumbe kunani ekhulunywa yakhona yenza iCV uhambe uyifaka amasipala bese uyabuya uyoshisa impela khona indoda eyake abamba imbuzi yayi nembuzi emsamo mayifika emsamo nembuzi ithi bantu abadala ngisebenzi
kunezinto engifuna ukunenzela zona kodwa manje amandla nginawo ngale mbuzi yami le manje ngangifaka ka Transnet ngizonihlabela nginiphe ukudla waseyidedela imbuzi eseyishisela impela aliphelanga ngesonto kwakhala ucingo yabona waqondisa ufuna umsebenzi akasho ukuthi ngicela inhlanhla umsebenzi waqondisa lakhala ucingo kodwa Mr. Soren so what yes what are you calling you from Transnet offices what yeah what was la kukhona agent vacancy what yes kodwa ungawazi wafika ngempela wento zakhona wangena emsebenzini uthe esesebenza wayesethi no abantu abadala ngeke ngize ngibahlabele imbuzi ngempela sebemfaka Transnet wahamba uthenga inkomo wayesebuye abantu abadala ke le mbuzi kade nginithembise yona nansi kodwa ngoba manje aseningikhombisa ukuthi makhulu ngicela ukuthi isithebe sinungisandise wayesehlaba inkomo wahlabela abantu abadala inkomo ladla ithongo namhlanje uright uyaphila empilweni uyabona so umbuzo wami ke usekuthenini ke wena mbukelo kusibonisa amathongo yini oyenzayo umqondo wakho ucabanga ufikile ungadlala ama motivation ngisho isibusiso uNkulunkulu uyasebenzela siphikile sisovele siqhamuke kuwena sisikhakha abantu baka Israel behlelwa imana nje ayivelanga yafika imana bethe khisi bethe behlili nje imana abantu baka Israel yafika ngoba babehamba bengena amakhaya bebelwa izimpi bebalekela izimpi bebaleka uthola ukuthi ke manje abasazi bezodlana uNkulunkulu bese yababona ukuthi balambile bese enisa into efikiwe amakhekhebe bese bayekha begcwalisa amabhakede bese bedla wona babengahleli kodwa uNkulunkulu uyabacabangela ngoba bazobulawa indlala nalo mana mawusugijima na usuthola ngayo kwangafanele ilale wawukha leyo uyidinga uyidla iqede iphele niqhubeke nendlela ngakusasa manje yona mbukeleke okusibonisa amathongo uzimisele ngani empilweni yini oyenzayo nanoma ubani umuntu ozofinyelela kule clip le ngifuna ukuthi imkhuthaze yini evale impumelelo ukuhlala dekhle yini evale impumelelo ukunganyakaza yini evale impumelelo ukungacabangi ukuthi what's your next move awukho umnyango ngempela ofuka uvalwe uthiwe wena ufuneki la ungeni kodwa umnyango nomnyango ivulekile ifuna wena ukuthi uyingqongqoze bese kwenzeka lento ifunayo ngesikhathi ufisa ngaso ngandlela ofuna ngayo umbukelo kusibonisa amathongo ngicela ukuthi sisukume ngempela mawukuthi into zakho uyazibona zimnyama azilungi sondela uzogeza thina iphinde sanikezwe wona thina sanikezwe amandla okugeza umuntu mawususukuzame konke kungasalungi sondela sikusiza kodwa mawungakazi uzame sukumuzame sokuma ipompo uthi uyifuna uzoyithola umntwana wethu ongena gobela umntwana wamanzi untombizi yamncumela uhawu mzukulu ukala nisibona umalokazana uyabona